sanibonane nenjiyana ngethembe ngiyaphila. Ukuyibhosi ke futhi lona umfana wasenkandla. Kanti namhlanje njengoba nibona ke ngiphethe inkulu angihambi ngedwa ngiphethe ubhuti omdala. Ngisacela nuzethule ubhuti omdala kubantu abangazi ukuthi ubalwe ngihamba naye. Ngiyabingelela kakhulu bafuthi babukele emakhaya ababukeleyo njengamanje lo mbukiso esiwushayayo. Lo khulumayo nje manje phambi kwenu ujikelelo wakhumala ekhaya kule mahlabathini kwaCesa. Awu sonke madoda. Kumuntu ongazi mhlawumbe ngoba phela abanye mhlawumbe bethola ukuthi uyazi ukuthi mhlawumbe uyakubona kuphi. Uthi wenzani mhlawumbe ungabatshela ukuthi wenzani udume ngani yini lo yenzayo kahle kahle. Ayi ngisebenza ngomlomo la eginqini. Ngithi usebenza ngomlomo cha bafowethu ngumdlali wesiginci uMaskandi. Ngicula lo hlobo lika Maskandi ngujikelelo bangisho nje umfana ovela ekhaya okhule ngengoma nangawo uMaskandi ke lo osiwaziyo njengamanje siwudlalayo. Hawo kathi ngiyabonga kakhulu bodi. So manje ngiyabona kugcwala ama-artists la kuyaphithizela. Kwenzakalani sokwenzani kahle kahle lana? Yini isizathu sokuthi size sihlanganyele la kumuntu ongazi nje? Sisemabone ngipothu la eKhanvo. La umpothu ekwi-activation kakhona kaQuality noNjabulo Langa. Sesilungiselela mfowethu umdlalo ozoba sekhaya ngomhla ka27 kaDisemba. Nesilapho futhi sinqenqa khona abantu kuyikuthi ke abathenga amathikithi ekhaya le Olundi kwaZulu Natal siyojabula nabo futhi ngoba okubalekile kuyikuthi izinto esizenzayo sihlala eGoli sizenza la eGoli ngobuningi bethu ngendlela esizenza ngayo. Manje mase kufika ithuba lokuyikuthi sihambe sekhaya mhlawumbe ngama holiday uthothi sekuthulakele manje siyakuthatha lokho sikubeke emakhaya ngoba nabantu basemakhaya bakhona abantu ababalekile emakhaya abasaze basibukela kude kodwa lokhu sikuthatha sikubeka ukuthi nabo abakazi ukusojabula nathi noma sisekhaya sisoke ngoncikijana. Hayo lathi ngiyabonga kakhulu. Manje ngiyangabe kakhulu umuntu oseinkundleni obheka kakhulu nezindaba sengibuzela nabalandeli bakho kakhulukazi ukuthi mawukuthi ukhona mhlawumbe umculo osophumile uphume nini okanye mawukuthi awukho bawulindele nini umculo nje olandelayo. Ukhona abafowethu umculo ophumileyo cishe unenyanga uphumile njengamanje ujikelele osihloko sithi insumansumane. Yithi ngazalikhuluma insumansumane leyo wemngani ingane melikase phela ukuzihambe sisho njalo kulomsebenzi bafowethu engicela uyikuthi nusupport kakhulu bafowethu number stream eningilandele lapha online bese ke ningilandele page likajikelele kukhumalo Maskandi lapho nizothola khona okuningi. Ngiyabonga kakhulu bafowethu. Hawu ngiyabonga kakhulu angakumoshela isikhathi ngagcina sengiba mude kakhulu ngiyabonga kakhulu ithuba bhuti omdala usuperforme kahle mfowethu. Ngiyabonga.